Hayibo Nkosi. Ay maNazaretha amahle ay. Oguqile umakhula kancane. Isibongo wakamcineka ekuvukeni thempeli kwaDukuza ayibonga Nkosi. Umfundisi ongiphethe umfundisi uMasonto. Opaphathisiwe ngethempeli lasekuvukeni. Ongiphethe futhi esikhathini esiphambilini umfundisi uNgema. Naye futhi bengasekuvukeni thempeli ayibonga Nkosi. Umvangeli uNdlovu ekuvukeni thempeli bangcwele ayibonga Nkosi. Umshumayeli ongiphethe uDube ekuvukeni thempeli ayibonga Nkosi bangcwele. Nomkhokheli ongiphethe uMamthembu Ndlovu ekuvukeni thempeli ayibonga Nkosi. Nami futhi ngiphaphadisiwe ekuvukeni thempeli ayibonga Nkosi. Cha maNazaretha ushemba uNkulunkulu. Alikho elinye igama bangcwele ngingalisho ukuthi ushemba uNkulunkulu. Ayi lensizwa lena ekade ikhuluma ikhuluma yaqeda bangcwele. Ngoba ngempela yabona lento ayikhulumayo kunzima ngithi ngihleli nje eduze kwanangu umdlulilana kanti ngihleli eduze kwandoda engaqondile. Kunzima ngisho nokuthandaza eduze kumuntu onjalo. Kwake kwangehlela bangcwele ngelinye ilanga nami. Kwake kwangehlela bangcwele ngelinye ilanga lento engiyikhulumayo bangcwele kuhlambuluka. Ukuhlambuluka bangcwele ukuze noma sengifika kwalizayo ngithi baba ngahlambuluka baba. Kwake kwangehlela insizwa ngelinye ilanga nami. Ninganiyibona lezi insizwa evame ukuyohlala phambili ebuhleni. Nami ngasifaka isicephe ekhwapheni lami ngayicijisa intshetshana yami yayisencane. Ashona phambili le phambili bangcwele. Mangifika le phambili ngafike ngasekudlala isicephe ngahlala. Ngalibona newindi ukuthi umnikazi uzoqhamuka lapha ngizombona mayiqhamuka. Themba maNazaretha amahle ushembe iqhamuka esengenile. Iyangiqaka lencwele ekhuzwa la iduze kwami. Hayi lencwele lena lencwele lena. Ingcwele yamadoda yayizwe yayindondozela nje yayindondozela. Kodwa lena ngiphakathi kwayo umkhokheli hayi. Ngaze ngayibuka lencwele ekhuzwa lana ngathi ngihlele endaweni erong la. Kodwa maNazaretha amahle kwathi inkonzo isha nje iphakathi nendawo. Kunomunye wavele wanginikeza ifoni yakhe wathi ngifaka inamba. Ngathi mina uthini? maNazaretha ngikhuluma isiminya phambi kaNkulunkulu bangcwele. Yabona lento nduli imfowethu oyikhulumayo siyafisa sengathi ngelinye ilanga uNkulunkulu engasinikeza lelo thuba ukuthi ake sibathinte nje kancane. Amen. Ngoba kuyinkinga bangcwele. Kodwa maNazaretha amahle ushemba uNkulunkulu. Amen. Angazi ukuthi ngathi. Kodwa bangcwele ushemba uNkulunkulu. Yabona ngokukhuluma ngoshembe noma kukhulunywa ngoshembe kufanele ube nesmile ebusweni bakho. Kungathi kukhulunywa ngoshembe awukho la isikhona. Masikhuluma ngoshembe kufanele wenabe. Uhlale kahle wenabe. Ngiyakhumbula maNazaretha sila ekhaya kulamasonto lawa adlulile. maNazaretha ngiyafisa bangcwele ukuganwa mina. Kodwa into engifisa ngiyafisa ukuganwa umuntu ongeke azathosa ozobilisa. Ngoba maNazaretha inyama esayinikeza umkhokheli sila ekhaya. Umkhokheli lenyama leyana. Omunye ushundwa namkhokheli. Uhlula ngisho le yasewulisi. Yabona le yashuna imkhokheli. Ngiyafisa umkhokheli lo yashundwana awuqine ngala. Awuqine la kumakhosazana ngoba yifa lethu lena. Bafowethu ushembe uyasithanda bafowethu. Ushembe wabhala isihlabelelo wathi yifa lethu leli. Abalithandayo abalidle. Kodwa leli lifa lifuna ukuthi usebenze. Amen. Lifuna ukuthi usebenze. Niyayibona inansuka eblue lapha ngaphesheya. Hayi mina ngiyanitshela bafowethu. Hayi mina ngiyanitshela futhi uMondli. Hayi ngiyakutshela mfowethu. Ngiyakutshela mfowethu. Kodwa ngoba ngiyamthemba ushembe kuzokwenzeka. Akude futhi sekuseduze. Kuhle ngoba sengishilo ngifisa sengathi ushembe nganigcina nonke nibe kukhona. Ngihlase kunjalo. Kodwa ngosheshe nginixoxe nihambe ekhaya. Kuthi noma kushaya 3 dlanini nihambe. Bese ngiyasala mina. Bese ngidla ifa lasezulwini.
elasezulwini phela bangcwele ushembe uNkulunkulu bangcwele ushembe wasenzele enye into maNazaretha amahle kuphela lento lena idinga ukuthi siyiphathe kahle lento uyabona uma uyiNazaretha kufanele uyiqhenye fanele uyiqhenye uyabona uma unomakhelwane ongesili iNazaretha unomsebenzi omkhulu ngoba kufanele uziqhenye phambi kwakhe fanele uziqhenye phambi kwakhe ngelinye ilanga nje ukumphathele noma udumisani Jehova nje umphathele nje umakhelwane wakho uthi makhelwane ngikuphathele la na udumisani Jehova ayi maNazaretha ngaye ngabona ushembe eBhalitho bangcwele ngayoguqa nganikela kuyena wakhipha isibusiso kathathu bangcwele ngasukuma ngagiya eBhalitho awucabanga uzogiya phambi komlungu akubuza umlungu athi wathi kanje ngesizwe akubuza abantu umlungu akubuza umlungu uthi wenzani uvela ugiyelani ugiyela ushembe ayi maNazaretha ayisinento enkulu bangcwele sinoshembe bangcwele ayikho into emhlabeni enkulu edlula unyazi lwezulu ayibonga Nkosi amen sengizokwehlela ngezansi maNazaretha amahle ngicela ukukhuluma le ndaba eyodwa ngikhulume uthi baba ngelinye ilanga kwakunomlungu owayeneyinkawu ezu9 zazingekho 9 zazu10 lezi inkawu lezi uma lo mlungu eneyinkawu ezu10 usekuba nenkawu eyodwa ayibuka wayithanda lenkawu le waze wayiqamba igama wathi uJeki uma iqamba lenkawu lena eyibiza ngoJeki uyayifundisa ke zonke izinto uyifundisa ngisho ukuphakela izinkawu ukuthi izinkawu elangeni zidla kangaka ziphuza amanzi amangaka izinkawu nje ziphakelwa kanje uma eseyifundisile lenkawu yakhe uJeki sekushaya isikhathi bangcwele lo mlungu lona useyahamba usethatha umsebenzi useyaphesheya kwezilwandle maye yaphesheya kwezilwandle usekhuluma nalenkawu lena usethi Jeki ngikufundise yonke into ngikufundisile ukuba umNazaretha ngikufundisile ukuthi la ekhaya kuyathandazwa ngo6 kuyathandazwa ngo9 kuyathandazwa ngo12 ebusuku kuyathandazwa ngo4 ekseni njengoba ngihamba Jeki ngicela ukuthi le nkonzo engikufundise yona usale uyiqhubeza uma esehamba umlungu eseyangaphesheya kwezilwandle useshiya umyalezo emqawini yakhe usethi njengoba ngihamba ngiyacela ukuthi lezi inkawu zami ngibuye zonke iziphelele uma esehambile sephesheya kwezilwandle umlungu maNazaretha amahle ahlale ephesheya uJeki ngalana uyayiphakela lezi inkawu lezi mayeyiphakela lezi inkawu uJeki usephathwa inkinga eyodwa ukuthi uma ibala lezi inkawu eyikhona lana ayiwona u10 ziwu9 manje into yaphatha kabi uJeki ukuthi lezi inkawu lezi ashiwe nazo ebeziwu10 ayisesiwona u10 manje kodwa lezi inkawu seziwu9 imphathe kabi lento uJeki athi noma eyiphakela inkawu eyikhona lana esibayeni sakhona eyiphakela zonke kodwa lento ilokhu yamudla lezi inkawu eyikhona ziyakhuluphala yena uyancipha yena uma ncipha uJeki sesiyashaya isikhathi sokuthi umlungu akabuye ephesheya kwezilwandle aze la ekhaya uma efika umlungu usehlangabeza uJeki maye emhlangabeza uDumele maNazaretha uma Dumele niyazi inkawu mayisidabukisa maNazaretha amahle zake zahlupha umva ngiyanihlebela lento engisho zake zahlupha umvangela unyawusa ngelinye ilanga ngisasebenza naye eThekwini bangcwele eshiya imoto yakhe eyivulile eyizangena ayigqolozi lento uyikhonde uthena maNazaretha mayisebuyile umlungu mayifika ekhaya uthi uJeki nginenkinga baba wami ngoba ungishiye nezinkawu ezu10 kodwa namhlanje ayisaphelele nazi zikhona zikhuluphele kodwa inkinga enginayo ukuthi ayiphelele seziwu9 uthi umlungu mayibuka lento lena uJeki ungitshela ukuthi izinkawu zami ziwu9 usethi umlungu mayiseqala eseyibala useyambala uJeki usethi 1 kuwena uJeki useyathula maNazaretha uyabuka uthi cha lezi inkawu zu9 uthi umlungu cha nawe Jeki uyinkawu engifisa ukusho maNazaretha ukuthi bafowethu angifisi ukuthi sizinkawu kodwa nathi siyafana nalezo inkawu lezo ukuthi sizazi ukuthi singobani uyiqhenye ukuba iNazaretha ayikho futhi into enhle njengeNazaretha maliyithanda
Kubhlungu ukubona iNazaretha elingayithandi. Kunzima ukulimbulela iNazaretha elingayithandi. uNkulunkulu uyiphile ezinye insizwa lazi yasebenza zinemNazaretha nga10 nga7. Kodwa kunzima ukungibhulela ungayithandi. Kunzima ukuthi ngithathe isiketi sami sasemgidini ngikunike sona ungayithandi. Mafowethu kubalekile ukuyithanda. Sibe bahle nje sizinsizwa, hayi kodwa sibe yilento kade ishiwe eqaleni. Kodwa nje sibe bahle sizinsizwa. Noma uhambe edrobheni nje ube clean ube neat. Isihluthu sakho singaxaka usikame kahle sibe right. Sigeze nje bafowethu ukugeza kubalekile. Sikhombisa ukuthi sizinsizwa zani? Hayi onqaba kaHawana. Layikhaya kwathi onqaba kaHawana bekha ngithi. Yini uHawana? Yini uHawana? uHawani masizwa kuthiwa omunye umuntu wayiphikisana nesihlalo sasezulwini. Manje mawuthi obani inqaba kaHawani uthi yithi laba? Hayi kahle. Thina sizinsizwa zenhlanzeka ayibonga Nkosi. Kodwa bangcwele ushembe uNkulunkulu. Ngiyafisa sengathi bangcwele njengoba silapha ngasikhumbula sonke. Asikhumbule nathi insizwa sisebenze siganwe, sivuse imizi sigane nga2 nga3 nga4 nga5. Amen. Imizi ivukwe. Ngoba mina mkhokheli ngiyafisa ugana ngifisa isithembu kodwa. Ngifisa nje ugana abawu6 bangcwele. Amen. Ngiyafisa nje ningikhulekise lapho nje. Ngiganwe nifike ekhaya nidle inyama imizi ivuka ibonga Nkosi. Nkosi usenikuzwile. Amen.